Previously on Ngizama ukuphuma-ke njengamanje njengoba sengibona sengifake usiyasebenza nje usho khona ukuthi-ke manje-ke sesiyobuya-ke. Kune-inconvenient nyana kodwa-ke ngicabanga ukuthi izolunga uma sihlele sengikhulumile nabo. Ilanga lomholo namhlanje, ngoba ilanga lomholo kufanele sicele kancane bathi ushifte kancane sokhona ufake i-content. Mina ngeke ngishayise. Mawukuthi kanjani-ke ukhulumela amanzi? Ya, hamba kodwa ngeke ngishayise bona futhi amanzi awenzi lutho ngoba kontinent izoba ngapho. Kuyalunga ukuthi phela masingabantu vela ngeke sibone ngombono yodwa kodwa isuthi neliphuma libe lodwa. Bayacelwa kuyaboniswana. Oh ya, senza njani? Ungama la izoma yona kwenzi. Ngiyabona umsebenzi wami. Kumele ngabe size ekuseni bese soyimina ngapha futhi sishe ngalo mbhede ngisho njalo. Ithi le moto zisuke ngoba lo mama uyalwa naye lapha. Mama lo uyofuna ukubeka into zakhe la. Uzohamba ngokubonisana balaka ngiyo phela. Njengoba ngishilo la kusekhaya. Njengoba kusekhaya kufuneka ngihlukumeze abantu bala ekhaya. Angithi ngoba phela mangihlukumeze ekhaya kufika sathi angisanakhaya ngoba manje abantu basekhaya sebaphatheka abantu. So siyifaka njengamanje angithi ngeke sizosetshenzwa-ke njengamanje ngoba uma seyehlile kufuneka bese kuyaqala umsebenzi. Yeah, la lokujela for the shelter manje kusebenza imafutani. Mafutani lo obhizinisi lonke lapha eThekwini siyabenza meetings. So futhi usele surface eqinile phezulu ezokhona ukuqhubeka ngamahala manje. Day 2 namhlanje. Amapala la bese wafaka usimende izoyithatha manje sofaka inet. Sofaka istructure. Yo, thanks God. Yes, sir. Siqedile ukufaka umthunzi manje usekhona ngoba kumanje kwake ngishilo. Day number 3 namhlanje sanibona uday number 3 namhlanje ukuthi namhlanje sesibhizi ngecontainer lizopendwa kulungiswa neroof ama-touch up njana nje bese ke liyabhalwa ngithi ngizobona kodwa. Ngibona-ke i-roof la emva kwami yobe iqhaqiwe ngoba vele besimoshekile so kufanele iqalwe phansi. Kuqala istructure esisha phansi kufakwe amazenke amasha ngoba lawa asiba ne-rust awasekho right kudingeka ukuba nama-leakage kodwa-ke ngiyabona i-compress lokile manje kumele senze roll brush ngoba ayikhona ukuphumuka lapha phambili kufuneka nala ngaphambili ukhohle le mbongo yayibiza qinile futhi ithema iqedwe bagcina usetshenziswa izange izivulwe ngaphambili so seyifasile lokile manje sakho umqhaqhazo wayo sakhona ukuphuma kahle so ngi-roll up brush.
Ona ke manje siyathatha-ke manje. Siyathatha ukuthi kuzoba i-office. Hayi lamakamera begcwele la. Hawu. Ngithi ngapha kuzoba i-admin. So indawo ye-admin. Umnyango ongena i-admin. Main entrance le kodwa ngibona ngathi mncane umnyango. Kahle i-purpose besithi sifuna ukuvula umnyango omkhulu ngapha. Kuzoba i-entrance omkhulu no-council. Ayi manje isikhathi ayingeke siyasihla. Siyasihla isikhathi kanti mningi umsebenzi uzomosheka isuke imosheke i-material ngidla. Ugesi samele ugesi lakhe leyo ikhona isigubhu sogesi la. Indawo yokuconnecta ngaphandle. So kufuna ngithinta isikhona. Ufake imithi njalo uzofaka ipower izwini nemithi. And then la phansi futhi kufakwe ivinyl. Kufakwe ivinyl. Kodwa ngenxa yesikhathi ngagcina kufakwe itafula kwamanje kodwa kufuna kufakwe ivinyl nje. Then lapha umnyango ngoba la ekhaya i-dust is too much. Uzofaka i-sliding door phakathi seglass. Uzofaka i-sliding door seglass ukuthi uma kuthiwa kuvuliwe uvala iglass. Nangokuthi-ke phela uma kuthiwa kuyashisa le-material le ikhonthena indlela ekhandwe ngayo. Ikhandwe uma kushisa yona ayishisi ngaphakathi, uma kubanda ayibandi ngaphakathi. So sliding sizokwazi ukuthi si-maintain leyo nto uma kuthiwa kuvalwe sona, uma kuthiwa kuyabanda kuba so mhlawumbe kithi mhlawumbe uNkulunkulu uma esipha amandla safaka ama-aircon. Uma kuthiwa kune-aircon thuthi ngaphakathi uma kushisa kuyabanda, yabona, kubanda ngaphakathi kupholile yimini, yabona. Kodwa-ke nje kuyacaca manje yabona uma seyinqunu kanje zozo ngani zozo anko utheni flashing flash report Flashing. le amazenke lawo Mara ngiyabona. Maybe more than 6 meters. Manje angale ngoba. No, siyaqopha manje, siyaqopha lishonile ilanga. Kodwa kusahamba kahle roof sibhekile ngayo. Ngitshela futhi masisingena ku-interior ukuthi. Then nokupenda kubonakala ngathi kuphela namhlanje ukubamba. Kodwa-ke i-roof structure nokubamba kuphelile. Mase sisingena phakathi sizobona futhi ngoba naphakathi kusamele-ke kusetshenzwe. Kumele kufakwe amavayinali, kumele kufakwe i-ceiling. Downlight nje kahle kahle uyabona nje kodwa-ke ngizobona siyabona. Sanibona ya kuphinde kwasi uday number 4 namhlanje. Ngicela sizoqeda namhlanje sizongena phakathi mangithi sizoqeda namhlanje ngicela ukuthi sizoqeda ngaphandle bese singena phakathi angithi. And then phakathi ke sesibile mhlambe sesibala ku day number 5 angazi ke kodwa ke athi siyaqeda namhlanje. Bhala iroof ivalekile phezulu ufaka ama flashing ufaka ama gutters manje ngisho ukuthi nje ke manje njengamanje mina ngifuna ngiphume ngeTown ngiyofuna i-vinyl sliding door ama downlight ingonje kuningi nje kodwa ke kulungile sobona siyabonga.
No, sibonga siyavala. Selishonile ilanga sizakudinga number 5 kusasa kodwa ke ngathi endibhalwa ngaphandle senenjini ukubona besibhizinelo phela manje then phakathi ngoba okuncane okusanayo ukuthi kusasa kufaka i-final phansi ngathi slide into ifaka kusasa then ngathi kuphelile kahle sesele emaphethelweni manje angithi so siyabonga samba danko. Yeah, sure. Sanibona siyathemba wonke umuntu right. Namhlanje sikude number 5. Ngicabanga ukuthi namhlanje kuzobe kubhizi ngaphakathi. I-roof ngaphakathi, i-floor ngaphakathi amethi. And then ngaphandle ngapha. Ngoba la khona imoto ufuna sifake into abathi i-caps. Ngizowayibiza kanjani? Ukuthi imoto zingakhona ukudlula khona imoto ezizofosta ukudlula sinomthwalo bese ihaki ithenda yabo sofuna sikhande into njengaleyo ukuthi kungakwazi ukuthi imoto ingakudlula abantu kuphela umthwalo kodwa ke siyabona ukusamba kahle namba. NaseGoli une-truck ilele ufuna ukudrainwa athi kufakwe ipetrol manje kukhishwa ipump nama-injector funa kudrainelele ukukhuzana le-system leyo labelungu lapha bafuna nje imali engangiyinwele i-truck-ke belisebenza and then i-truck lela la ekhaya kumele ize la ekhaya nalo futhi ekubizwe ngalo sethene umechanic lapha akasale naye iflash ngoba akazi ukuthi angcolanga kanani mhlawumbe manje eclean ne-tank kahle ufuna kukhishwe nama-tank ukuthi ecleanwe kahle ne-diesel yabona manje nje la namhlanje ke umsebenzi wami nje uku-multitask ufuna ngibe ngapha ngithenga ukushoda ngapha ufuna ngibe eseGoli futhi ngithenga ukushoda eGoli ngithumela ukushoda imali ukuthi kuthenge izinto eGoli ezishodayo lakhi leyo ke i-tracker zami zama-instructor ziyazi le ndawo engiyoenjoy ukuyisebenzisa kakhulu ukuthola izinto nje nge-speed yabona kushuthi ngithini izinto ukuthi zithwale eduzane ngokushesha yabona eyi manje sengikhathele nje kuseni kuzo monitor nje ukwazi ukuprotecta ispace for yini ngoba ngabe ngifuna kuthiwa ngivule imoto lapha ilayisha umthwalo yalaka ethenda mhlawumbe imali yakho manje uyaboda lento kungasenza ukuthi spirit level awade ubheka le container street sikathulile manje singaqala ukuthi hayi wrong kahle spirit level isizine
Problem ngami ukuthi nginothisa into ezincane ngoba manje angifuni ukuthi izenze ukuthi igcine kubeka yabona so ngiyangithanda ukuthi nami bese ngenza ke ngiyingelizwe yabona kuzoba ngcono masipendiwe I feel the feeling okwakho okwezandla hey ngeke bakholwe yena akakhohlwe nongeke uzuxole you need just to let it go just like the flow let it go and move on put all your focus on the goal I mean this thing is happening I'm talking to myself nothing wrong I ever done I just fight for my right reflector clip esiyifaka lapha kulama clips la ukuthi imoto izwazi ukubona ngoba manje angifuni into ezongikhulumisa ngokuthi mina ngokudedinga ukuthi umuntu eyishayisele into ine reflector abantu bakwa traffic department yonke into okunye yini solution tape manje sesingena phakathi sengikhohlwe umxoxela singena phakathi manje soqala phezulu sesingena phansi akuba late sokubuya kusasa case kodwa ngicabanga content inkinga ngoba la Javet ungenzele ifavor ngoba le sliding sesikhansele sesingasathengiswa yokunye kusha kusiliwe so ayikho into engangenza ukuthi WhatsApp ikhona yes awuthanda call WhatsApp yafana awusiba sibe la yes but ngifuna zibe in between the numbers zingezo direct number eyi-1 esenza kanje noma mhlambe angazi ukwenza kube le size ngithola kube le size ale usuqekile ngama-rotate yeah awuzothi akayiboni i-reflector ngabe yasukile nokwenza ngamabunga officer plug you la shonile ilanga manje sesithe ukuphusha kumsebenzi wabe nibona kuba okuncane uyeke besilekelela ngeroof ngoba iroof yaqhaqhwa yaqalwa phansi manje besine rust kakhulu at the same time ibisi week so kufuna ukuthi siqale phansi ngamazenke safaka ama channel laba besiwafaka ngithi so siyavala njengamanje sohlangana kusasa danko